mangiphuma abomakhelwane afonele omunye amfonela uthi nangu bayamqubula bamikisa esibhedlela. Ish. Usahambile nomntana kamamncane. Sengisele ngedwa manje. Ngenhlanhla umkhonyana wami unomntwana oyintombazana. Bakusiza kakhulu naye lo mntana lo. Yeah. Bazohlala naye la. Samonga. Umntana samonga. Kodwa ukugula. Kalokhu kumqinisile. Sase samthatha samisa la Efesoras sesimthusa nasethambo. Yeah. Sanibona bukeli bethu emakhaya. Igama lami mina ngokwazi ngoNtsele. Ngiphuma le phansi enkandla eMahlatha Mnyama nginibingelela ku-Nep podcast. Lapho khona suka sixoxa nje ngezinto ezahlukahlukene, ngabe izinkinga zemphefumulo ngabe izimo esisuka kuzona emakhaya nangendlela esikhule ngayo. Nokuhlukumezeka nje kwethu sibe nakho kakhulukazi abantu besifazana sebefikile lana sesibhekana kakhulu nezisulu zabantu abanyukubezwe ngokucansa, abantu abahlaselwe izilwane and kuningi-ke izimo la khona abantu besuke bekhala khona ngesimo sokungaphatheki kahle ngabazali abesikhulisile, ikakhulukazi omama. Sesibe nabantu mhlambe bezala ku-10 manje abantu abakhala ngesililo sikamama, and ihlezi kungakholwakali noma omunye umuntu umeyibukele acabanga ukuthi lento into ekude kanti yinto ekhona futhi ephilayo esingazi ukuthi mhlambe inibangela yakhona yini. Namhlanje futhi asambi ke sodwa, samba nodadewethu noma uma wethu, sothanda ukuthi sikubingelele ngane yakwethu. Njani kodwa? Siyaphila njani? Hayi siyaphila singezwa kunene. Ungazichaza kubabukeli ukuthi ubani ngakabani, usuka kuphi and kungani sihlangane namhlanje? Mina nguNeli. Yebo. Ngizothi ngakaGumede. Yebo. Ngikhulela eMlazi. Okwamanje sengila eVilalisa. Yebo. uNeli uzalelwa ePitoli. Yebo. Makazalwa ePitoli, I think uhambe anabo 5 years. Okay. Sizalwe siba u3. Ubhuti usisi bese kuba yini? Yebo. Futhi besizazi si3. Okay, sakhula ePitori lapho. Uma sikuya angeke ngilande kakhulu ngePitori kusuka kwami ngisasemncane ukuthi ngasuka kanjani ngoba sengizwa into engasayikhumbula. Yebo. Ukusho ukuthi uma wethu makazosuka kubaba khabo baba ePitori, usuke wathatha laba bayi2 wangishiya mina. Makangishiya uya kubo eThekwini eMlazi. Yebo. Makafika eMlazi uma wakhe nobaba wakhe bathi umshiyelene loya. Uya kubo kaGumede. Yebo. Engathi khona lapho bakwazi ukuthi ba drive ngoba umkhulu kwethu kwakuumuntu owayengathi wayephiwe nyana ukuphila impilo engathi ingcono. Yebo. Bahamba ke kuthiwa bangithola emgaqweni ngidlala. Yebo. Bangjonja khona lapho babuyela nami kuphi eThekwini. Yebo. Mababuyela eThekwini ukuhlakanipha kwethu asazange ukuthi wasishiyani nomama. Yebo. Ngoba masiqala thina sihlakanipha akekho. Yebo. Siyakhula kulomndeni wakaGumede, sabazukulu khona omamkhulu omamncane umkhulu ugogo, sakhuliswa yikhaya elifudumele. Kuze kube umkhulu wethu ucabanga ukuthi akasuke eThekwini aye endaweni esemakhaya. Yebo. Ayokwakho omunye umuzi
ngempela wakwenza lokho umkhulu. Sathathwa singabazukulu sayohlaliswa kuphi eMaritzburg eSwayimana. Yeah. Impilo ibilokhu i-right, ngizothi beyi-right ngalesa sikhathi sethu. Ibi-right ngoba besihlala nomkhulu kungekho ispace sokuthi awumazi awunawo umama awumazi. Yes. Ubaba awumazi. Sakhula kuthe impilo yaqala ukushintsha 1982. Makazoshona umkhulu angikhohlwa nedate kwakuyi-18 November 1982. Yeah. Yaqala ukushintsha impilo yethu lapho. Laba abanye abazukulu banabo abomama wabo. Yeah. Akade bebazi ukuthi bazele banabantwana. Thina sakhuliswa ugogo, kusho ukuthi bebangasikhethi bebasikhulisa sonke abasuku Endaweni eyodwa, yeah. endaweni eyodwa kwabe ukuthi umkhulu uyashona nomunye uthatha abakhe nomunye uthatha abakhe. Bahlukaniselana. Umamkhulu uhlala nabakhe abomamncane banabantwana babo nabo. Yeah. Sihleli la eSwayimana. Impilo yaqala lapho. Yashintsha impilo. Mayishintsha impilo ngikhumbula nosisi wami engimlamayo. Yeah. Sasikade silambile. Usisi wami bekumuntu from asesemncane osabayo ukubonakala makenza into engathi ayikho yinhle. Yeah. Inokuhlazekanyana. Oh yes. Yes, ngikhumbula silambile. Basilambile nosisi wami. Uyazi emakhaya ukuthi kungcwatshwe baleni. Oceleni komuzi. Yeah, kunjalo. Kwakunala okwakunethuna khona. Sikhuphuka. Masikhuphuka lapho phezulu kwalethuna kwakunesihlahla samagwava. Amagwava wakhona phezulu kwalo. Libiwa songa magodo. Yes. Ngawabuka lamagwava ngenxa yokulamba. Ngangena kulela thuna. Ngayodla lawa amagwava. Amile lapha. Amile isihlahla siphezulu kwalethuna exactly. Sayiphila lempilo. Kwabe usisi wami uyahamba ubuyele eThekwini. Uyazi ukuthi sesikhula manje omunye makangekho awusamazi ukuthi omunye ukuphi naye uyozizamela impilo. Yes. Kuze kufike ekutheni ngibuyela eThekwini nami ngihlale nomamncane. Yeah. Umamncane uhlalile nami. Wangisupporta kakhulu even namanje. Usesenami akakaza akubandlulule. Angibandlulule abantwana bakhe bekuyimi ngathi yimi first born yakhe. Yeah, yeah. Okay, ngihlalile nomamncane. Kwaba umamncane unabantwana naye. Yeah. Ushonele umkhwenyana umamncane kufanele naye abambile abantwana bakhe. Abakhulisa. Kwaba nokuthi ngiyahamba ngibuye laphi? Ngibuyele eSwayimana. Ngayothathwa isihlobo esinye esikude uke wabona amahlangana abantu ukuthi ugogo wakho ezwala ubani mina ngizala ubani into enjalo. Yeah, yeah. Ngahlala nakulomuzi nakhona angifuni ukungabongi. Ngahlala kahle. Bakuphatha kahle. Yes. Kwazi kwafika ekutheni ngibuyele esikoleni, bangibuyisela esikoleni la kulomuzi eSwayimana. Safunda besi3 amantombazana. Khona amantombazana wakhona ayi2 Themba noThobile kube yi. Masifunda bangibuyisela esikoleni. Ngafunda ngayofika ka Form 2 grade 1 kwafika lapho. Shangazi nami form 2 ngano grade standard second year. Form 2 standard 2. No. Ususe high school ma form 2 I think. Hayi angazi ngibani. Yeah, grade 8. Oh, okay. Yeah. Okay. Ngafunda
kwaba ukuthi nala sihleli sodwa siyazicontrola. Ubaba wala nomama wala abahlali. Yep. Babuya makuphela inyanga but umuzi ufudumele sihleli. Nizingane nodwa. Sizingane sodwa. Uyabuya umama la ekhaya kwaMadlozi. Usezohlala ekhaya, siyahlala. Kukuthi esikoleni sasifunda kude. Saze sayeka isikolo. Sahlala. Masihleli kube khona ofuna umuntu ozozomsebenzela. Leso sikhathi I think benginabo 15. Busemncane. Bengisasemncane. Ozomsebenzela eLamontville. Yes. Yes, Mr. Alfred Ndlovu wayephethe i-African Wonders. Team. Yes. Okay. Kulelo team nabo kwakhona nabo kusethe nobunomvethe lapha. Oh yes. Yeah. Ngithathwe nguvumela umsebenzi ngihambe ngiyohlala la ka Alfred Ndlovu. Leso sikhathi ngine boyfriend manje. Yeah. Mangine boyfriend kwakusenali zazimpi zokulwa bonkatha nabo ANC. Yeah. Wawungakwazi ukuthi niyafonelana or niyenza njani. Ngisesemncane. Yeah. Sena boyfriend. Kwaya ngihleli la kaNdlovu. Ngangigoduka makuphela inyanga. Nginikezwa malini 150. Makuphela inyanga. Ngenyanga, yeah. Yes. Ngahamba ngabuyela eSwayman. Le boyfriend angithi nayihlala eSwayman. Yes. Mangabe ngizofika wayekala ukuthi makuphela inyanga uzongihlangabeza esitobhini sebhasi. Ngangibona ngamavili webhayisikili. Ukuthi ubekhona. Ukuthi lo muntu bekakhona. But lelo langa lelo azange ngiwabone. Ngahamba ngithe mangizodlula indlela ayidlula ngakubo. Ngithe mangizodlula. Kwavela umakoti wakhona wayengathi udisturbekile inyanga. Yeah. Umakoti wakhona athi kimi, "Hawu, wafika namhlanje." Na ngiyaloya umuntu wakho uyambona. Hawu. Umuntu wami mangithi ngiyabheka athi ngisho lapha ethuna. Hawu. Angafika endlini kaMajozi la ngihlala khona. Ethuna. Ushonile. Ushonile and ethuna bona ukuthi kushuthi linamalanga. Alikho lidala. Alikho lidala. Ngihambe mangifika endlini ngithe mangithi ngiyangena ngegate. Ngabona wonke umuntu ebaleke engena endlini. Hayi umama aphume. Mathabethe umama la ngihlala khona. Okay, yeah. Makaphuma athi ababiza omunye umama next door ngihlalise phansi ayisingiyatshelwa athi uyafuneka lapha kaMadonsela kanje benza lezo zinto ke. Uthi ngoba ngisesemncane ngihanjiswe lapha ngifike hayi eqhubeka impilo ngibuyela la kaNdlovu. Mangibuyela la kaNdlovu angazi noma lo mfana waba idlozi elihle nakimi noma kwenzakalani ngoba ngathi ngisuke eSwayman ngakade ngigodukile ngamphupha lo mfana athi kimi uzohamba mawuqeda ukweqa ngixoxisa isizulu samaseko nakhonke mawuqeda ukujamba lapha ya uzohlangana nomuntu ngimbone vele lo muntu ugqoke i-brand uthi brown engayibona nenhloko yesihluthu ukuthi nje hayi nefoshonga kusasa mangihamba mangithi ngiyawela angimise nangumuntu akhulume nami akazi kahle isizulu naye uze ngomsebenzi la eThekwini. Yes. Akhulume nami lo bhuti sihlale anginamali kahle imali yokugibela ngibuyele ekhishini la kaNdlovu la ngisebenza khona. Ubhuti athi sihlale sidle ngithengele nokudla sidle angitshele ngendlela angithanda ngayo. Uyangishela. Uyangishela.
ingqondo yami ayipheli ukuthi man lobuso lobu ngathi ngike ngabubona ephusheni. ngibubone kuphi ephusheni. Hayi kube late ubhuti lwathi hayi man uzohamba kusasa ungahambi namhlanje asambe solala efemini emsebenzini ngibe naloko kwala hayi ngigcine ngivumile ngeqiniso walenza azange azalali nami Akwenzanga lutho. azange azalali nami walala ngazilala esofeni ngavuka ekuseni wanginika iskipa ngashintsha ngabuyisela isiketi ngangisigqokile ngahamba wathi ubuye Friday mangibuya la ekitchen la ngisebenza khona sengifunani manje sengiyabona ukuthi la angikho right ngifuna ukubuyela lapha ngibacela ngathi hayi umama uyagula ekhaya ngicela ukubuyela emuva Ufuna ukubuyela kuphi ekhaya kaSwamani nombufu? angisabuyela eSwamani Ubuyele ku boyfriend. sengiya kulo boyfriend manje. Okay. Ngibuyele ku boyfriend hayi siyazwana kuba mnandi kushaya isikhathi uDecember fanele babuye abangaphe eGoli bona bathi uboyfriend no angisakushiyi Hamba nawe. ngihamba nawe ngikhumbula kahle ngathi mangitshela umama Mathabethe ngathi ngiyamkhapha uyogibela umama Mathabethe wanginikeza imali wathi ngibuye nerice ngiyithatha imali zangisabuya nerice sagibela amateksi azeGoli Nahamba. sahamba masifika la eGoli ngimncane nangomzimba Mhlawumbe usuna 16 manje. kunabo 16 leso sikhathi yabuya siyahlala athi no ungahlali ubuyele esikoleni Kusho umfana. ya ngibuyele esikoleni vele wazi ukuthi efamilini manje akasekho owazi ngempilo yami akasekho owazi ngempilo yami ngihlalile ngahlala naye uboyfriend sahlala kahle abo umuntu kimi kuthenge linye ilanga kanti ngiyafunwa siswami ngaphi uyangifuna kangazi ukuthi ngikuphi Kahle udukile ulahlekile. udukile sengilahlekile Okay. ubhuti wami uyangifuna ngapha Okay. sasiqashe Davidton ukuthi wayelayela ubani ubhuti wami angazi wayethole kanjani kodwa sisathi ngelanga wagogoda wangena Engabe ngiyaxosa ukuphula engabe Davidton kwenzakalani ngokuthi amantombazana asemancane meyibalekile emakhaya eyophelele Davidton nomzala wami kwenzeka into efana nalo exoxa ngiyaxolisa ukuphula ulimi uhlekana nofana wahe usisuku ngicabanga ukuthi umzala bethu bonke umzala wethu wabaleka naye na 16 waseDavidton wagcina ishintshe igama uSindi wahlala uDavidton zamfuna mhlawumbe 10 years ubuningi eDavidton ngoba even ufunda isikolo grade 8 grade 9 kunemiqasho too much shuthi kuyindlela elula for umuntu osuke emakhaya ingane ukuthi akwazi kwenzakalani kodwa ungaqhubeka uxoxe. Ayike sahlala eDavidton Yeah. ngisho esikolweni isikolo ngiyeke mangenza grade 11 kwaba ukuthi ngiyeke isikolo asinantwana Angabi nami umntwana nombhema. no Okay. sikabi naye but mina ngase nginaye Kanjani? kahle ngase nginaye umntwana ngaba naye sasemncane kangisasemncane Ungakahlangani naye lo mbhema. ngingakahlangani naye Umthola kanjani umntwana ngoba uma uqala ukujola uqala una 15. ngicabanga ukuthi ukulala kwami kayi-1 nalo yamfana Owashona. akashonanga ngashonelwa yilo Kwase kukhona. kuba nokududana okuba khona Okay. athola lo kanti ngizolo Mana kusuka ngidida. Lo webhayisikili ogcine owafika eshonile. Kwakukhona ohlangane naye before yena. yes Lo owakutholisa umntwana. ya Umntwana wakhona waphila yini? waphila wakhula Shuthi umntwana umthole neminyaka emingaki ngaleso sikhathi? cela nokungasho kufikelela
Yeah. 1988. Yeah. 1988. Ubaba wethu makafika ekade singamazi. Okay. Ufika uyahamba uyasifuna uze uyasithola thina abantwana bakhe. Makasithola lethule ihambe iye khona ekhaya ePitori. Yeah. Ngisele mina la kuze kube ngithola umntwana. Oh. Angina mama. Anginamuntu ke leso sikhathi angifuni ukukhuluma amanga kuleyo sikhathi sobu pregnant nani What? ngedwa ngihambe Uhlala. hambe ngihlala kuze kube uma uyathola ukuthi ngikhona ngepregnant. Uma biological. Yes. Uma wethu soro ukuthatha lapha nalapha. No akhonkinga sigcine sisaphela la eDevon uthola usisi wakho. Njengamanje siyahlehla siyemumva ke manje kutheni watholakala kanjani umntwana kwenzeka kanjani ekutholeni kwakho umntwana. Yeah. Uma ungithathile uhlala eNanda. Makahlala eNanda ungithathile ngipregnant sengithola umntwana. Umntwana ngimthola nge7 months. Angimtholeli la ahleli khona umama. Uma ungithathile wanginikeza omunye umama ukuthi ahlale nami ngisebenze la kalomama. Ngasebenza kalomama ngikhumbula ukuphatha kwamama Peni kwakade nginethi imvula eNanda eBhambayi. Yeah. Kwakade nginethi imvula kugijima amanzi kulomuzi endlini ngakodola ngavuvuka inyawo ngaba naleyo Peni ngahanjiswa ebusuku. Kumbula nemoto yakhona kwakuyivene encane hleli ngapha emuva ngisesibhedlela kanti vele ngizofika ngithola umntwana esibhedlela. Yeah. Wakhula lo mntwana I'm sure uthema kanabo beyangaqeda inyanga kuno ongilamayo mina intombazana. Yeah. Umama leso sikhathi useshadile ubuyile eGoli ushadile Lapha eNanda. Yes, useshadile. Kunalo ngilandelayo. Uthe umntana wami ngaqeda ngisho inyanga wangixosha umama. Lo mzeleko umntwana. Yes. Okay. Wangixosha umama wangibizela kushuthi lo baba lo aye Hlala na. Wayesenabantwana abadala. Kwalandwa umakoti wakhona la ukuthi akazongixosha mina. Wangixosha umama. Lo sisi kwakusisi ngiyamkhumbula embethe impahla zasesibhedlela kuyina. Ngaphuma kwakusebusika kwaku March April. Uxosha nomntwana wakho. Nomntwana. Ngaphuma ngahlala ehashahasheni ngapha. Wathi omunye umama ethi uyangithatha wabhoka umama. Wathi miyeke. Yes, wazi wangenisa lo mama ebusuku esengijontshela ukungena. Wavuka ekuseni wanginikeza imali wathi hamba uye kagogo wakho ungcono eMlazi. Kwabe ukuhamba kwami ngayo eMlazi. Ngahlala eMlazi. Akasekho manje umuntu onake ukuthi lo fanele umntwana fanele simkhulise lo umuntu unake owakhe umntwana. Yabo umamncane naye akekho. Kuze kube ngithola la ahlala khona mamncane kula angithatha khona. Wangikhulisa. Ekuthatha kanye nomntwana wakho. Yes. Okay. Wangikhulisa mamncane. Kwahamba ke isikhathi ke senginayo umntwana eSwayimani ngibuyela nje ngase senginayo umntwana. Umntwana mose Swayimani ukuphi? Ukagogo. Umshiye kagogo. Ozala umama. Umshiye kagogo umntwana. Yebo. Okay. So uma ke sewuthola leli soka selikulethe eGoli eDevon umntwana usale emuva still. Umntwana usale emuva. Liyazi leli soka ukuthi kunomntwana. Ngamtshela. Okay. Kodwa wathi usesemncane. Akusithi ukuyifihla lento.
ebantwini bakubo. Abantu bakubo kwesoka. Yes. Okay. Sahlala grade 11 ngaye kwisikole. Yes. Salokhu sihleli kuze kufikelele ku10 ubhuti wami uyafika sengihamba ngiyafunwa. Yeah. Sengila eDavidton manje ngihamba ngiyafuna usisami ngapha uyabhizi uyangifuna abanye bathi hayi loyo wayeboshiwe useweyini Westville. Yes. Ulapho uboshiwe usiswami ngathi uthi wagijima waya lapho bathi ayasinawo umuntu onjalo uthi kwavela incwadi esho njalo. Hayi kanti ubhuti wami uzozangithola. Hayi afike athi uze ekhaya hayi vele ngigibele ngiyazi ekhaya. Ngihambe ngiye ekhaya. Neminyaka emingakahamba kunyamalalen kwakho? Ekhaya. Njobe bekufuna usuneminyaka emingakanani ungatholakali? Angazi kodwa nje hayi kwase kuyiminyaka. Asike sithi uhambe una 16 ngosubuyele ekhaya mhlawumbe usubuyele eminyaka. Mhlawumbe mase ngibuyele ekhaya ngibuyele nginabo 22. Okay bese isikhathi eside. Yeah, ngibuyele nginabo 22. Okay. Ungaqhubeka ke wabuyela ekhaya. Ngabuyela ekhaya sengiyaya ke manje ekhaya. Yeah. La ekhaya la mangikhona kukhona lokho ukuthi khona enga yabona ukuthi ube comfortable but not exactly. Yeah. Because kwakunomkhulu ozala ubaba. Yeah. Wayengamfo. Mhlambe umbukelo nokudideka mawuthi usekhaya kumaningi amakhaya usiwabalile noma indawo ohlala khona. Khabo baba le ePitoli. Okay, umeyikulanda eDavidton awuyile eNatal. Uya ePitoli. NgePitoli. Okay, Yes. Ngiyaxolisa ngikuthola ke manje. Yeah. ePitoli lokho ngiyaya kodwa umkhulu wayengangifuni kangangoba ngelinye ilanga wazi wayikhipha wathi wena indaba zakho zinokukusha. Angazi bakwenza njani kodwa ugcine ngithola ukuthi kuyilokho. Okay sihlalile si3 angithi. Yebo. Ubhuti wami usethole indawo wakhile naye kwasekweminyaka ke leyo besagcina nake kodwa ke ngathola ukuthi mangiya usenendawo yakhe uvula ispaza shop. Naye uyaphila ngendlela aphila ngayo. Usisi wami naye sekatholela indawo uyaphila ngendlela aphila ngayo. Nami ngiyaphila ngaleyo ndlela engiphila ngayo. Yes. Theka mabuye isikhathi ngihleli la eDavidton kwaba ngiba pregnant. Okay. Ngiba pregnant ngamthola umntwana kahle 1994. Okay. Ngahlala nalo bhuti ubuya emakhaya eLesotho. Sihleli yonke leminyaka uze ngiba nomntwana salokhu sihleli angisafundi isikolo uyasebenza yena. Kuze kuba ngikhatha indlela yokuya ekhaya ePitoli. Yes. Kuthe angimazi umama asimazi angeke ngithi angimazi asimazi ukuthi kahle ukuphi uhlalaphi. Sonke lesikhathi salenhlupheko. Sonke lesikhathi salenhlupheko asimazi ukuthi kahle uhlalaphi. Yeah. ngoNkulunkulu emuhle ubhuti wami kuleso siphaza yenaso angazi kwenzakalani waphumelela empilweni. Waphumelela empilweni. Kuthe makaphumelela ngoba ngiyakhumbula ukukhola kwakhe kokuqala kuthenda yakhe wathi asambenise kumama. Sahamba saya kumama samfonela ngathi amanamba wakutholephi kwenzakala
Bangitshela ngagibela sasuka sonke ePitori saya kumama. Abantwana bakho kudala wabagcina iminyaka. Bayeza. Bathi sathi masifika lapha kwangaphekiwe. Safika ebusuku ngo-8. Kwangaphekiwe salala phansi. Amashiti phansi. Usaqala ubhuti wami Uyadla ntobala, uyakhula, yeah. Hayi. Sidlule sesiyaphi manje sisuka la eMtubatuba sesiya kubo kaMama. Yes. Nakhona hayi samthola ugogo wethu sasimbiza ukhulu. Ukhulu usaphila. Ubhuti wami ayenza lapha amthengele yonke into kube mnandi hayi. Sibuyele emuva. Yes. Kuze la ekutheni useyaqala uma uyasondela. La useza manje la. Useyafika manje la. Useyafika ke manje la. Uma uyafika bekathanda ukufikela kumina. But ngokuya ngokubona ukuthi ngapha ibhodo engathi lomile alinamafutha. Yes. Ngapha kabhuti ibhodo liyaconsa. U-N3 udlula la. Shiye ePitori mama. Waloke eya sekanebhondi manje uyeza nabhuti uyeza kabhuti ngathi siya kabhuti asimbambeli maqhubu kangako. Yes. Bese kuba sengizala ekutheni wayingithe ngugumede. Yes. Bese kufika la ekuthini ngivakasha eMoya River. Mangivakasha eMoya River nomunye usisi lo kuvela nje ubhuti wayedakelwe egqokela ama-overall athi lo bhuti eyakuphi lengane ohamba nayo. Ebese ngiyazisho mina lo bhuti athi no. Yazo nenhlanhla zakho zingathi imoto zihamba ku freeway but ngokuthi uyezibiza ngento ongasiyiyo. Angeke kulungele lutho. Hayi simhlalisile mama phansi sinosiswani. Uthi khuluma iqiniso mama. Singaba kabani? Mina ngowakabani. Okay. Hayi walo mama wathi njalo. Akakazi. Unabantwana abayi-2 abezumba kwami. Kuthe ngelinye ilanga ubhuti wami ayenze umsebenzi iphathi uza nalabantwana bakhe lo munye sekanomakoti umfana intombazana naye nabantwana belandelana. Hayi ngokuvuka ekseni nangumuntu oyithandela ukuhleka nabantu angisumuntu oshesha kwadi. Angikwadi noma futhi ngakwada manje akupheli. Uzosuxolini. Yes. Ngivuke ekseni namaruma ngaphandle ngiyobingelela uma. Mangithi ngiyafika la ngagogoda room bahleli bonke njengokufika kwabo. La kabhodwa. Bahleli bonke njengokufika kwabo. Ngithi ngiyavula. Lo omfana lo athi wamthola emshadweni umama loyo. Ashaya umnyanga athi awukahle sisazihleba. Yayibona le yapeni ukuthi ngoba umama nami ngiyafuna ukuba eduze kwakhe nobudlelwane. Yes. Hayi ingiphathe kabuhlungu ngikhala useswami aze angibuze yini ngimchazele useswami yakwada ke. Noma kathenze into uyenza leso sikhathi siswami start imoto athasambe sibaba. Sisuka eWonder Park siya eSoshanguve. Ukuseni simthola ubaba. Siswamathi baba kunento kanje and manje sesizokutshela iqiniso ukuthi lo uyakhala ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle umntanakho or akasi umntanakho. Ubaba athi hayi umntanami
umntwana kuze kufikelele kuthena kuyothathwa ama-blood test. Okay. Makuthathwa lawo blood test, abuye ama-blood test at the age of 51. Kangisikwa kasebanyoni. Into ama-blood test khane thathwa manje. Mangena 51. Okay. Siya phone angazi or khona wamthipha umama. Okay. Ngoba lelo langa lelo sivula lama results. Azange umama abambe phone lelo langa. Kwadlula amalanga ngamfonela mama. Sho ngingowaka Sibanyoni na. Athi angazi ngize ngenze ukufela empilweni yami. At the age of 51. At the age of 51. So yini lebi sikuphoqa bekwenza ukuthi lokhu insist ukuthi ufuna ukuyenza le DNA kuyinto yasuka kudala mhlawumbe lokhu niyisola. Lento ngayisola ngahle ngosisi wami but uthe ama-action wakamama kwangiphushela ekutheni ngiveze leqiniso. Kokuma action kanjani? Benga uthando akanalo. Akakhathala akanalo. Kodwa umengangena la athi uyathandaza. Aphuma ama-blood test athi no, angisiwakhona. Ngambuza waphika. Ngase ngimshuthela ilento iphepha leli lama result. Adlulise mhlawumbe iviki. Uthe umama wangifonela wathi ngangisakhula ngihambe ngidayisa amajezi kwanomuntu ongibambayo khona lapho wathwalala naye. Uthi waphuma lapho wabaleka. Awuna watshela bana ngwazange ngitshela umuntu. Udlule futhi amalanga aphinda ngifonela. Lo muntu loyo wathi makaqeda ukungibamba ngene next door ngabuza ukuthi kukabani lapha yana uthi bamtshela isibongo. That's why ngithi leya kaGumede nguGumede ngoba uGumede wakubo. Isikhago mama. Sikhabo mama. Ngo 2018 ngakulela umntwana. 2018 kulela umntwana. Wagula. Uhlala ePitori. Kabhuti usebenzela ubhuti. Yes. Wagula. Kwaze kabe ngamlanda ngimletha la evila lesi. Yes. Kwakuyi-4 zika-August esesibhedlela ngisuka kuye kwi-Saturday kuyi-Friday ngoba kwasekufike nosisi wami. Masisuka athi ngibrashe la ngemuva. Mamkhulu ngibrasheni yabona umuntu nje ungathi uzophuma esibhedlela. Yeah. Saturday siyavuka futhi. Mangifika esibhedlela ngithi mina no inyawo zami azisavuma ukuthi ngikhuphuke la. Into esoyithola ngaphakathi angeke size sithande siswamathayi wena uqalile ngalento zakho. Sikhuphuke siyofika ewodini. Mangingena ewodini ulele lapha. Ngimthola ubambe impumlo. Bebamfaka i-oxygen. Okay. Kodwa umuntu oshonile uyambona ukuthi lo yakasekho. Azange ngisangena ngajika lapho usisi wamathi ngathi angisayi lapha. Usisi wamaqhubeke vele ngamthola uyabanda.
ukuthi ukuthi 2008 ngaba nomntwana wadlula naye ku-2009 wena 6 months yabona ukuthi manje sengisele khona lo munye wa-94 nalo ka-2010 yeah lo bengitshela yes 2018 uyashona ngo-August 2019 2020 uyashona futhi lo kushona wamuphi kunyaka was2 ish was lo o2009 angisho lama lo o94 yes uyashona lona naye yabona loyo noma ngezani ngathi ngiyambona noma ngihlele endlini ngathi uzovela ngandlela ish benganamngani mina bengaphumi kwami masiphuma besiphuma sobabili ish yonke into besikhuluma sobabili wagula umntanami ugula nje kahle kahle kumqale ngo-2019 wagula 2019 kufike iCovid nje uloku uyagula uma mncane lo engimshoyo yes athumele umntanakho omdala ukuthi azohlala nami angihlalise aphole uma mncane athi no sewustrafeke kakhulu ithi ngimthathe ngiyohlala naye yes kwama mthatha naye eThekwini unomntwana naye lo mntwana yabo yes abathatha ahambe nawo afika ahlale kube ngathi uyaphika abanyana ubangcono yes abese ayabuya kodwa ukugula kuthingila ish ukugula kuthingila ngake ngithi mangiphuma abomakhelwane afonela umunye amfonela ukuthi nangu bayamqubula bamikisa esibhedlela ish usahambile lo mntana kamamncane sengisele ngedwa manje ngenhlanhla umkhonyana wami unomntwana oyintombazana bakusiza kakhulu naye lo mntwana lo yeah bazohlala naye la samonga umntana samonga kodwa ukugula kwalokhu kumqinisile sase samthatha samisa la Ephosloras sesimthusa nasethambo yeah la ngengamgcina ngalo angina ukubona noma ingaba khona ifamily ezokuseka kodwa umama into enkulu ngoba noma esegula eseThekwini azange akaze la kaMamncane ukuzobona umntwana ekhulu ukuzombona umntanami washona ngiyamgcina kulesithathu ngithi ngimamsa into zokugeza kakungekangena ngithi esibhedlela yeah isikhathi seCovid kodwa ngamuzwa ngimemeza ngithi ngiyadlula wangimemeza wathi Maneli bayangizwa manje Maneli ngeza kuyo ngamthola ukuthi iDr busy ngayo angikhohlwa lelo laka ngoba ngathi mangithi ngiyaflathela wangimemeza futhi wathi Maneli wathi isandla kuthi Sunday ekuseni ngenikhona ibuya esibhedlela yeah ikhona imasibamba usister wathi makasathi uyathi isasibhedlela la ngaphela ngalahla ifoni imoto ihamba ubaba kwamanyisa imoto waphuma wadopha ifoni uthi kwenzenjani
samisa omunye umama endleleni ukuthi sicela asibambelele khola siyazi ukuthi phumaphi base bayamtshela lo mama ukuthi uThandeko seshonile. Ngiyabona ukuthi ukuna khona. Shona mntanami. Akudluli. Noma ngithi ngiyalala ebusuku. Kuba ngathi engenzakala izolo. Inkosi yami. Akufuni ukudlula. Sengikhiphile kwaye impahla zakhe khona okunye okusalayo inhliziyo ethi ngingakhiphi bathi nawo umntwana. Mangithi ngilele nomntwana. Yabona the day ngimbone emoshari siyomkhipha. Yeah. Lo mntana makazumekile ngimbheka ngibuyelwa ilesa sithombe ufana exactly nomamakhe. Lo mntana oselinaye manje. Yeah, ufana exactly nomamakhe. Akudluli noma baye bathi mangabe umuntu ashonile washiya noma umntwana kuba ngcono. The more ngibheka lo mntwana the more ngiba nobuhlungu. The more ngiba nobuhlungu kakhulu. Leso sikhathi washona kwiSunday. Yena umamncane wathi ngiyagibela ngathi uzofika ebusuku ngcono ugibele kusasa. Yeah. Wafika umamncane. Wafika umamncane Monday. Yes. Suke siphume emoshari wayesekhona. Ngihamba emoshari sihamba kunomngane wami omunye bathi uphumeza. Uyo wayekhona kwiMonday ekuseni. Ngoba bomntwana simoshari siyokhipha isidumbu ukuthi siye kwamanye amakhaya. Yeah. Umama akekho. Akafika. Weza umama wazafika soyiSunday. Nekwangithi nala noma angangibona still uthando lwakho mama sisalifuna noma sesibadala asidingi imali yakhe. Usaphila ntuma. Umama ungambona ngathi usesiwami. Usese fresh. Asifuni imali ya mama. Into sicela kumama kakhulu mina nosiswami sicela ukuthi umama akwazi ukuthi asihlanganise sabantwana bakhe. Yeah. Asidingi imali yakho mama. Yeah. Asikwazi futhi ukumenzela lutho nathi asikho empilweni eright. Yeah. Lokho esikutholayo okuthi nathi siphile. Kunjalo. Asifuni imali yakho mama. Sidinga uthando lwakho. Okay. Ungcwatshe umntwana. Sithe masibike emathuneni. Unaleyo umntwana akhe amthola emshadweni. Uma. Yes. Wamthola emshadweni usenemoto lo mntwana kuthema kubuyiwe emathuneni. Nangu mama usehleli imoto emegate. Uyahamba umama kuqeda ngcwadi. Akalali. Cha. Akalali. Uyaphi? Uyakabhutwana ePitoli. La kimi uyazi ukuthi angeke akuthole lokhu akufunayo. Kwafona umakoti wasekhaya. Umakoti wasekhaya wathi mama irongo into yenzayo. Ukuthi ngathi ufike ngesifo endaweni umntwana wakho lo ushonele uyakudinga wena uhambe komunye. Yebo. Lala okungcono mama. Noma ke usungalala namhlanje. Ukulala kwakhe azange kwaba mnandi ngoba wayelokho ehlalele yedwa le. Kunala engezwe khona futhi ubuhlungu. Makuzoyiwe emoshari yolanda isidumbu. Yeah. Umamazala wami ukhona usekugile umamazala. Sekiwe emoshari yolanda isidumbu. Abakule side kufanele abanankinga. Bakhapha umkhonyana. Yeah. Inkinga engapha ngakimi umama akafuna ukuyemoshari. Why? Angazi. Khilizisana nosiswama angazi ke lapho ukuthi wagcina ilori wagcina ngayanga. Ngoba nomgcwabo angubonanga kahle kahle. Ngagcina nje ukuthi wahamba uphosa ilitshe umva kwalokho. Kungani ngobona ngomncamo? Kwaba nje blank yonke into wow. Phaphama is sengibekwe emotweni.
kunala yazi ukuthi izitori ezinye zenzeke long time ago. No problem. Yes. Kusho ukuthi angithi njengoba ayeshadile uma. Yeah. Ngisebenza phi mina? Ngisebenza emakhishini eBinoni. Ngithi ngiqeda ngesikole. Yes. Ngisebenza emakhishini eBinoni. Lo mntanakhe lo amthola emshadweni. Makafike ebuye eNatala uzohlala now. Okay. Yes. Hayi kube ukuthi ngitshela ubhuti wami ukuthi ngicela niphe uvele umsebenzi. Banika umsebenzi, mabanika umsebenzi asebenza ngazi waphuma kanjani ubhuti wami khona lapho wayekele. Wathola usisi ahlala naye, bahlala bobabili wabangaba uqala ukuba right naye. Yes. Makaqala ukuba right unobaba wakhe athi ubaba wakhe besaphila. Yes. Ngelinye ilanga uyafika ekuseni sisi ubaba useshonile. Usuka la hlala khona. Sokwenza njani? Unemoto kodwa akakwazi ukuthi angahamba petrol ayikho. Ngithi mina no, ithi ngifonele emsebenzini ngicela ukuthi siyahamba iMonday. Hayi, biza imali vele sihambe siNatala sifike. Into eyenzeka lapha. Usisi wami ucelile emsebenzini. Yimi ngicelile emsebenzini sihleli. Kodwa kuthe makufika lo makoti lo sisi wayezaliswe yilo mfana lo wakhe umama amzala emshadweni. Zajika izinto. Azange thina sisafakwa kuma arrangement wakhona base bezivalela ekamereni beplana bebona. Kwaze kwafika ekutheni ngiyakwada ngambuza ngathi mama sisuka kude kanje sishiya imisebenzi yethu. Asisanakwa na? Kubeke nokuhilizisana ke family yakho ke. Ukuthi angazi isidumbu sakababa lokho ngangangeni nendawo lapha. Kuthe mabuye emathuneni engathi kwaliwa ngizange ngiyi. Lo mntana omfana lo athi wonke umuntu akahamba yekubo. Wonke umuntu nekubo, wonke umuntu akahamba yekubo. Azange sisahlala sithatha imoto sahamba. Yes. Okay, ngokuthi ke umntwana umzali wakho kunjalo. Wami into angayilibala athi kwenzeka kodwa umzali. Yes. Kodwa amathembele umayo. Enhle. Emthengala le. eThekwini. Okay. Ngithengele indlu wahlala uma. Thina masiye eThekwini. Asikwazi ukuya lapha. Kulo muzi akathengele uNtodana. Yes, ngoba lo ndodana omncane uthi wonke umuntu unekubo. Wesiphathi ke eyogcina. Yes. Engiphathe kabi ngibonile futhi ukuthi i-destroyer ingqondo yomuntu. Nginosisi wami yena lo ngithi mdala nginami lo yamuntu mangabe ane stress noma kunento emphathe kabi nengqondo ngamlahlekela. Yes. Manje December kusuka la nge-20 ngitshela umkhonyana ukuthi ngisacela uvakashe. Sihamba nge-20 siyafika eThekwini usisi wami uyalandela nami. Mayefika sifonela uma sikhona la kamancane sicela ukuzokuvakasha. Ngicela ukudla. Christmas nabo. Oh, okay. Yabona kube wayengavulanga ispeak usisi wami angizothuna amanga. Wavela wathandaza. Wathi hawu kodwa uNkulunkulu wami. Hayi mina ngiyahamba. Hamba kumzala wakho. Udibela usisi wami akambuza umama ukuthi ubuyile ufikile awufikanga. Kamzala akakwazi usisi wami. Usisi wami afikele kangancane. Athi akekho uyahamba ubhukhwe kaDoctor nge-27 December. Yabona leyo angikhohlwa ngoba usisi wami umuntu ongathi
mhlawumbe une-depression or kwenzakalani into encane uvele yemphazamisa kakhulu. Same time usisi wami uyageza uthi sengiyahamba. Sengiyahamba. Azi wahamba ngimbona ukuthi wakhipha igama lokuthi kuyafana noma ngingahlala ngibona ngathi le depression enginayo icindezela abanye abantu. Ugulelwe umkhwenyana wakhe. Kwaba khona nokuhlukumezeka kanyana. Yonke into emvelelayo uyitshela mina. Yes. Ukuze ngimbuze mama kanti lo muntu akusiyo umntana nami. Enemdala kunami. Athi akakwazi ukusuka eThekwini uyagula yena akasakwazi ukuhamba distance. Ngapho ugulelwe umkhwenyana usiswa. Kwaze baba ngimtshela amagama amanye ukuthi masabantwana bakho uthi sikhalele kubani. Kule gama ingalikhipha mayethi yena kumele akhalele kubani ngathi kuye thina wena usaphila. Wena uma wakho usishonile. Thina sikhalela kuwe sokhalela kubani. Nala ekushoneni kwama wakhe. uMandlela Phumede. Yes. Lelanga eshonile eselethwa beku Bishop eChibini eMlasi. Yeah. Sikhulele eChibini thina. Uthi umama usefikile uma wakhe. Yes. Sidumbu sesifikile. Uyaza sihleli nje endlini. Wozani sizogeza uma. Ngithi mina ngiyasaba. Athi kimi igama likhipha. Angani mina kudala ngigeza idumbu zakwakho. Ushito umzengane zakho. Dala ngigeza idumbu zakwakho. Kwangihlala lokho engangokuba angazi but yabona makungadlula leyalo mntwana ngoba ngathi impilo yami engaba ngcono ngoba manje esikhathi njengamanje sengiphila ngedwa. Ngiphila ngedwa manje hlala ngisivalele endlini akekho umuntu ongibonayo kuyaphela maybe 2 weeks ngingabonanga umuntu yonke into ngiyazela la endlini. Uma mangiyoneka ngemuva sekula ekutheni mangihleli angisathandi indawo ekhanyayo ngivala ama-garden endlini yonke into ngikhimnyango yonke into angisakhalela ukubona umuntu. Yes. Angazi ukuthi sekwenzakalani but angisathandi kwakuphila. Ngoba mangifika futhi la ekuphileni nabantu abantu ngiyaphila nabo but bayangijikela. Bayangijikela khona la ngihleli khona. Sengikhethe ukuthi ngiphile ngedwa. Nomama engiphila naye uye umuntu engathi ngiphila naye uLindiwe Ndebele. Ubani kuLindiwe Ndebele? Umama khona lapha evilalisa but kweli okay. Uye engathi uye osangiphilela kakhulu. Ngiye ngithi ke noma ngabe ngidinga umuntu kube uye okhona uyeza yena kimi sihlala. But isikhathi esiningi angisazazi ukuthi or ngiyaphila or ngifile. Lobhlungu obungakabudalwe lo mntana ka94. Angisazazi ukuthi ngiyaphila or ngifile. Bo noma ngasasikhona ispace leso sokuthi anginamzali anginamama. But lo mntwana bekwazi ukuzivala leso sikhala. Ubekwazi ukusivala isikhala.
ubekwazi ukusivala asivaleki yonke into engiyenzayo noma ngithi ngenzani ula engqondweni yami noma ngiphaphame ebusuku ula engqondweni yami ngifuna ukuxolisa kumyeni wami yaxolisa ukuthi ngenze lokho ngoba okuningi bekangakwazi nami selokhu ahlala nami okuningi bekangakwazi ngempilo yami. So lapha emzini wakho uhlala nomyeni wakho? Ngihlala nomyeni wami yena lo sahlangana eThekwini ngithathwa ngiletha la sina 30 something years sihlele. Usahlala naye lo wagcina uhlala naye eThekwini? Yes. Uye lona ke nawe umuzi omuhle loyo? Yes. Yabona ngithi uNkulunkulu ngiyakhala inyembezi kodwa uNkulunkulu wangipha umuntu. Oh, so that's why uthi sengiyabuyela manje emuva, that's why uthe mawuqala indaba awazi noma lo mfana lo wafika eshonile wamphupha. Yes. Wakubonisa lo muntu. Yes, uye lo sahleli naye namanje sesina 30 something sihle. Shuthi lo muntu lona wakukhulisa eneyifisa ezinhle nawe kusukela una 15 years kuze kube namhlanje. Until kuze kube imanje ngoba ukuqala kwethu ukuhlala impilo yayingekho lula. Naze nathola abantwana. Yes, yayingekho lula impilo ngoba saqala ngezozo. One room, sine bunk stool, sasine stool esasired. Bathi kwaya kwalokho ku. Namhlanje nomuzi omkhulu naye lo muntu. Naye namanje futhi ngithi ngiyambonga noma angangibona ngiyakubonga myeni wami. Ungeza umuntu mhlambe kube bengasiwuwe. Yes. Mhlambe ngabe sengashona. Qiniso. Or mhlambe ngabe ngiphansi kwamabridge. Ngabe waphelela eintabeni ngokuba idirection. Ngabe nje angazi kube mhlambe ngabe ngisaphila ke leyo mpilo leyo ngabe angiphili impilo engiphilayo. Yeah. So lo muntu wakuphi ekhaya wakwenza wanempilo ngaba nempilo nyane ekhona futhi hayi impilo nyane ngoba ngikhulela kuye ngikhuliswa kuye sesize siyaguga manje sesonke ubaba loyana emzini wakhe noma ngabe kuthiwa ngizima kanjani kodwa asilali singadlanga. Asilali singadleli. Yazi lolu daba lolu belifuna ukuthi liyaxove ukuthi bengililandelela ngiluzwa, but manje silenza sense manje lapha ekugcineni. Undodakazi lo odlula emhlabeni owakho naye. Yebo. So ubaba yena uthini ukwazile ukuqhubeka nempilo kwenzakalani emveni kokushona kwendodakazi yakhe? Umyeni wakhe ya. Yazabo baba ukuthi uyakwazi uzenza engathi uba strong, but sometimes nginokumbona naye makabuka lo mntwana lo okumzukulu wakhe. Yes, uyambona ukuthi ikhona into emfikelayo. Uthe kambe lo mntwana ufunda abantu grade 7? Akuyena lo. Wami loyo. Oh, okay. Uyevela umntwana senginaye nje mangathi nomntwana. Okay. Lo wenza grade. Usemncane kakhulu. Wenza grade 4 manje. Yazi odabeni lakho uthoma uxoxa laze laphela angizwanga ukuthi waphele lapho umntwana lo yaya omthole emncaneni bakho. Ngithi uye lo shona ngo2018. Oh, uyena oyifirst born. Yes, kushona yena 2018. Okay. Kuqala kwashona lo 2009. Olama lo 94. Okay. And then ngo 2018 kwazoshona lo ngomdala. Oyifirst born. Yes. Okay. Kwasala lo ka 94. Kwazomlamani kwazothola lo ngo2010. Okay. Lokhona manje. Oh yes, lo okuye ke ofunda grade 7. Yeah. Nkosi yami. Njengamanje usenomntwana wedwa kubo bonke abantwana bakho. Kubo bonke nje mina. Into esifisa kakhulu ukuthi ube nobudlelwane noma wakho uphinde futhi ukwazi ukwamukela lesimo sokudlulela umntwana. So do you think uma wakho
ukuba ukhona empilweni yakho mhlawumbe ngabe bonke lomzimo bokumona ngabe uyakwazi mhlawumbe ukubhekana nabo ukuba kune mother figure empilweni yakho? Ngiyacabanga ngoba nginokubheka abantu abanabomama. Yes. Ukuthi makakhala akhalela kumama. Okay. Mawubheka isiphi isizathu sokuthi uma wena ngabe bikho empilweni yakho? Isizathu asikho. Angeke noma naye ngathi kwaba nesizathu akunasizathu. Asikho isizathu ngoba ubaba lo wesizalwe khona kuba umndeni nami ngithi ubaba. Yes. Kokumuntu oyisebenzela kahle. Yes. Uma wakhe conclusion yakhe yagcina ithi wena baba wakho wakuthola ngerape noma uyayikholwa noma ubona ukuthi ngamanga? Angikholwa. So mayibuza isibongo ke salomuntu wamrape kuthi ukabani isibongo? Uthama next door athi kaMashego. KwaMashego. Bathi sithema sikhuluma naye umama wathi angeke usakhumbula makuthi awungekho serious lapho kuleyo ndawo but usakhumbula ukuthi ngingakuthatha ngikubeke lapho kulowo muzi. Usho njalo? Yeah. Usokwa ukuthi nawo sayixaki ngokuthi ufisa ukulandelela. Ngiyafuna ukulandelela. So umyeni wakho nigcine nahlala naye kwaze kwakhona ukuthi nilungise izinto ngokwesintu noma kwawukuthi ngoba naye wakuthola ulahliwe wawukuthi isikweletu sakho usikhokha ngokuthi ngikhulisele lo muntu ngimphile ekhaya? Cha. Umyeni wami sasihleli naye. Sihlala khona la villa liselokusisemikhukhu. Yeah. Angazi ukuthi kwenzakalana emsebenzini kwangathi kuba nemali abayitholayo. Yeah. Sisebenza efemini. Driver Marvin. Yeah. Ufonela wathi ngicela ufonele umkhulu umtshela ukuthi sifuna ukuza. Solo boy. Eyikuthanda le ndoda. Hayi, ngaye vele. Bahamba bayelobola. Azange ke sisaqhubeka nalutho nje. Kwaba lokho kulobola kanjalo. Yes. Nakhona futhi angisabona ukuthi kubalekile ngoba uzoqhubeka ukuthi uqhubeka kuphi. Sendaweni wrong. yomntwana wakho ngasekho emhlabeni iqiniso ukuthi ezingane zethu masizala kukhona lezi siba nebond kakhulu eziba isibopho kuba nesibopho phakathi kwethu nazo eziba seduze kakhulu nenhliziyo zethu esisondelana kakhulu futhi nazo ngokuthando ke abasuke nabo belibonisa towards thina singabazali babo ileyo bond enkulu kakhulu kodwa futhi uNkulunkulu umeyidala umuntu usuka ze kugcineni ukuthi umdala nje sizophinda futhi amlande akadalwa kumuntu lapha emhlabeni edalelwe ukuzophila ieternal life inguna phakade ayikho into ekuthiwa inguna phakade umuntu nomuntu unendlela yakhe and futhi umuntu endleleni yakhe kukhona lapho kufika kuba khona isiphetho inkinga esinayo asazi ukuthi ekufeni kwabo abasuke sibathanda besishiya bafike bephile empiloni ngaphandle kwethu lapha emhlabeni sebengale asazi noma ekufeni kwabo kuba mnyama noma kuba khona ukuqhubeka kwempilo kodwa sikwazi ukuthi thina sisele ngapha emhlabeni sisuke sisalule khona ukuqhubeka nempilo ngoba okwenzeka ngala sikwazi iqiniso ukuthi ukudlula komuntu emhlabeni kuyinto ongekuyivimbi mayisifikile kumuntu okuyisikhathi sakhe balishumayela abantu ivangeli bekukhulume ukuthi uNkulunkulu uphila inkosi ithathile bekukhuluma konke abasuke bekukhuluma but iqiniso kuyahluleka ukupholisa lobo buhlungu
noma kuyahluleka ukuvala lawo manxeba esisuke sibhekene nawo ngaleso sikhathi. Kodwa iqiniso futhi ukuthi ukuphila nabo isikhathi sabolekiwe nabo isona isikhathi kumele sisisherishe, siba ama memories akumele abuyise injabulo. So engingakusho mina angeke ngithi yeka ukumkhumbula umntwana wakho, yeka ukumcabanga, but ukumcabanga akukulethele injabulo empilweni yakho, akukulethele ukubonga nokuthokoza ukuthi ngonyaka othile uNkulunkulu wangibusisa ngomuntu okanje, wafika empilweni yami, mayifika empilweni wami wayishintsha impilo, wangenza ukuthi ngayibona ngenye indlela impilo. Ngimthandile umntana wami, wangithanda naye, ngenza okungcono kakhulu kunokuhlukile kunoma wami, ngabe umama oqotho enganeni yami kwaze kwaba sekupheleni. Ube nombuzo ukuthi yini ke uNkulunkulu ayizama ukuyenza ngokuletha lo muntu emhlabeni, kwakuyiphi inhloso ngaleso sikhathi. uNkulunkulu mayidala umuntu umdala ngoba ebona isikhala endaweni ethile, usuke ebona ukuthi kuloya muzi badinga umuntu okanje, noma kulomphakathi badinga umuntu okanje, eSouth Africa badinga umuntu okanje. Umuntu mayidalwa noma elethwe emhlabeni, uNkulunkulu usuke ebona isikhala endaweni ethile. Kuyenzeka ukuthi bekubusise ngomntwana kanti umntwana akazili ukuzosiza wena, uzosiza isizwe. Kuyenzeka uNkulunkulu akubusise ngomntwana kanti umntwana akayena wakho, umntwana womphakathi. Umntwana afika abe into enkulu emphakathini, umntwana afika adlala indima enkulu emphakathini. uNkulunkulu kuyenzeka kubusise ngomntwana engabusisi wena siqu sakho ngoba ezama ukubusisa umndeni wakho. Wena umbuzo kumele ube nawo ukuthi ekufikeni komntana wami wafika emhlabeni wenzani, kwakuyini uNkulunkulu lezama ukuyiveza ngayo noma izama ukuzivala leso sikhala. Okuhambeni kwakhe kusho ukuthi wayesizivale leso sikhala, wayeseyenzile leyo nhloso kaNkulunkulu. Iphutha lethu ukuthi sibe nama attachment ezinhlelweni zikaNkulunkulu ngabantu bakhe. Thina sibadala abantu, thina sifana njengamafemu akhanda abantu ebakhandele ebelethweni zethu. Thina abantu besilisa sifana njengama-truck adelivayo, edelive leyo mbewu kaNkulunkulu akasuke ezoyiletha emhlabeni, eyiletha kunina njengamafemu ngabantu besifazane. So thina asinasandla ekwenzeni umntwana, asinasandla, asinaplan ngomntwana masinilethe emhlabeni. Sinezifiso kodwa uNkulunkulu usuke nesifiso esikhulu ngomntwana mesuke emlethe emhlabeni. Ingakho-ke sinethemba lokuthi lo akamzele wasala, sinento ukuthi mhlambe kukhona inhloso uNkulunkulu ayenazo ngaye even nalosele. Ingakho aletha loya kuze kuzozalwa lo. So ingakho ke mhlambe egcina kuba buhlungu ngoba bafana kakhulu, ekufaneni kwabo akusho ukuthi lo uyilo. So lo nje bese hambile, uhambe vele ngoba bese kufanele ahambe. Ukuba besaphila ngaba akaphili lapha emhlabeni, ngabe uphila undinga sithebeni uyantanda ngoba biseqedile kwakhe nomhlaba mhlawumbe ngabe uyahlanya ngaba kayilutho ebezozegcina emosha lama memories enu amahle besenwenzile. So umuntu esehlala isikhathi eside endaweni engasamukelekile noma kungasafanele ahlale ugcina emosha. So ingakho ehlale lesikhathi atezele wasiyahamba. noJesu akaphila ngesikhathi eside ngoba kwakunomsebenzi ayewuzele. So umuntu mayizele umsebenzi othile uhlala leso sikhashanyana mase phinde ahamba. Kudepend kulokho kade kuzele obekwenzile. So into kumele uyithole enhlizweni ukuthi umntwana wami ngonyaka wa1994 kwakwenzakalana empilweni yami nomyeni wami. Yini le uNkulunkulu ayizama ukuyiprove ngokuletha lo mntwana emhlabeni? Isiphi lesibuso ezama ukusenza? Yiphi le bond ayizama ukuyikhanda uNkulunkulu? Ekufikeni kumntwana wami endleleni engihambile iziphi izinto engizuzile, kwenzakaleni emndenini wami nomyeni wami, kwenzakaleni efamilini, kube khona nokubumbana, sihambeka safika nomyeni wami ngenxa zokuthi sekunalo mntwana. So ziningi izinto ongazibheka ezipositive ezingakuphi impendulo ukuthi uNkulunkulu uyezama ukwenzani. Impendulo ungayicabanga kube izifiso zakho kodwa uNkulunkulu kuphela wazi ukuthi wayihloseni, which is asaze ekugcineni. So ukumcabanga nokukhala akuyona into embi, kumele uku-embrace ukuthi at least angimkhohliwe. Kubuhlungu ukudlulela umuntu mase uyamkhohlwa. Mina ngiyakutshela ke namhlanje angimazi uma wami ngimphuphi noma ngilele. Washona ngisemncane, eshona esebenzela mina, ehlenyuka engahleli izikhathi zakhe zokuphila lapha emhlabeni. Washuthi ekuzalweni kwami uma ngibala ngingasho ukuthi ekuzalweni kwami washona ngineminyaka ewu14 15, kodwa isikhathi engisichithile naye ngasilinganisa esikhathini esingango 2 years. Kulo 2 years nakhona manguhlephula ukuthi ngesikhathi efikile uma wayifika usuku olodwa afike izinsuku ezimbili aphindele egoli ngoba ethu uzama ukusebenzela mina.
ekugcineni lokho kwalimaza ekutheni singabe nawo ama memories, which is wena into onayo leyo ngomntanakho. Mina umama angeke ngimdwebe naphansi mangase kuthiwa ngimdwebe, ngiyamkhumbula ngaphila naye ngiyamazi, kodwa angikwazi nokumdweba naphansi. Angiwazi ama memories aphilayo ngaphandle kweyikhathi ngimvakashele ngize la eGoli ngama holiday ka December. That was the only time angikwazi ukuspend isikhathi naye, inyanga eyodwa makuvalwe izikole, which is wena waba nethuba lokuhlala nomntanakho na spenda nama memories. Noma uvala amehlo uyamcabanga usambona, mina ngimboni wami uma noma kuthiwa ngimcabanga. Kunezihlobo kwakunobaba omdala manje engithanda kakhulu wangikhulisa, noma ngivala amehla ngimboni akafika esithombeni ngizokuthiwa hey uma wenze nje ufana nobaba omdala wakho, uma unje ufana, angimazi kodwa ngaphila ngiyamazi ngoba noma ngaqhamuka ngambona kodwa aseke isithombe ekhanda lami. Shuthi ukuqhamuka kwezithombe zabantu sesibathanda kuyinto enhle, akumele sibakhohlwe, kumele bephile njalo, kodwa nje wena kumele uvike uthengezi kabi kuwe, akeze ngobuhle. Noma umcabango kube ukuthi umcabango uhleke makufika lezo nyembezi kube izinyembezi enjabulo, because lawo moments amahle kakhulu. Uma kungafika umuntu amsusa umntwana wakhe ekhanda, mhlawumbe isililo ngasikhala singasikhulu kakhulu, kungabhlungu nokuthi usakwazi ukumphupha. Kunabantu abafisa nokuphupha abantu asebadlula, ngokuba siyacela bezivakashele emaphusheni ethu, siyacela befike behlale nathi besixoxele ngempilo, sixoxe ngezikhathi, befike nama solutions, but abanye asibaphuphi nokubaphupha. And kubhlungu siyaphila nje lapha emhlabeni ngokuba nakho ungamphuphi ugcina ukujwayela, kodwa kuyinto ebhlungu. Nawe mangase umntwana wakho nje umkhohle, uvuke kuseni sekuthiwa umkhohle awusakwazi ukumphupha, awusakwazi ukumbona, awusenaso isithombe sakhe, ngicabanga ukuthi kungabhlungu ukudlula ubhlungu obuzwayo. So kujabulela ukuthi uyamcabanga, mjabulela ukuthi uyambona, ngokuba sekwama memories aphilayo phakathi kwenu. So ikhona mina engingakusho ukucacile ngumntwana wakho. Kuma wakho ngicabanga ukuthi usumama nawe, leyo nto nje kudonsela emuva kuphela. Mawusuneminyaka leyo kuyona, umama ugogo, futhi ugogo kubazukulu noma kumzukulu wakho, uphinde ube umama kulomfanyana osekhona. So ukuba umama ke kwakufica umncane kakhulu. Ngicabanga ukuthi une experience ukudlula wonke umuntu wakwabo umama. Awumdingi umama ngoba kwawena wabo umama wayikhulisa wena. Ukuthi uzugcine uthola umyeni wakho, wamthola lo myeni ngokuba kwakukhona lento ukuthi umuntu wesifazane ufuna sense of belonging. Enye ingane yayingekwazi ukuthi ihlale nomyeni wakho ngokuba ngesikhathi ihlupha kwenzeka zonke lezi zinto ingagadiwe, kwakuyocaca lapho ukuthi uhlupha ngoba uyihlongandlebe noma uhlupha ngoba unganayo umuntu okugadile njengomzali. Kodwa kwabonakala ukuthi wena ubudinga isandla sokuthi ube ngaphansi komthetho, ngaphansi kwesisekelo owakwazi ukubekezelela kuze kube namhlanje. Asikho isidingo sokuthi ufune umuntu ongasifuni yena empilweni yakho kule minyaka okuyona. Mangase kuthi uyashona kusasa, ungashona unama issues, uneyinkinga eziningi ongazidingi, mkhiphe nje empilweni yakho uphume. Ngubonile umuzi wakho muhle, babukele muhle umuzi walomuntu, uhlala ekhaya elihle libona ukuthi lifudumele. So asikho isidingo sokulokhu umema umuntu. Kwakhona ukuthi uze ube nento yokuqhathanisa ukuthi umfowethu mhlawumbe uma uya kumfowethu ngoba kunje kwawena uNkulunkulu ukubusisile kwanele, uma wakhe akezi kuwena ngoba nakho unganalutho, akezi kuwena ngeinhloso zakhe noma ngothando lwakhe. Uthande loya, wena akakuthandi ngendlela akathanda loya. So singabazali ke siyithanda ngongafani ingane. So wena umama focus ekutheni uphila impilo yakho, iyona nje kuphela impilo oyabelwe yona lapha emhlabeni. Usiduduze ngezinto oziduduza ngazo. Unomngani noma unamngani, ukubona ukuba awunamngani akusho ukuthi ngoba nakho awunamngani ngoba usukhulile, ngoba nakho usushona nendodakazi yakho noma umncane kuyenze ungabi nabo abangani. Mina nje ngisemncane kodwa abangani anginabo, isinqumo sami ngasithatha leso. So akuyona into ekumele ikudepress ukuthi awunabo abantu ophila nabo. Yinto eyipersonality yakho ukuthi mina njengamanje esikhathini sami ngichoose ukungabi nayo umuntu engiphila naye. So lawa amagama angisiboni nesidingo sokuthi landelele indaba kaMama nokuthi umama this and that and that. Kwaba yiphutha kwakhona ukuthi uyenze iDNA usuna 51 years old, because umyeni wakho bese kuphila sense of belonging. Umuntu wesifazane emedlule emhlabeni ayiveli iDNA emathanjeni akhe kufeni kwakhe. Uma singahamba siyogubha noma usufile after 5 years after 10 years, akasoza avela ubaba wakho ukuthi kwakubani ubaba wakho, kungavela iDNA kama wakho. iDNA umuntu wesifazane uyithola kumyeni wakhe. So wena isense of belonging yakho ikumyeni wakho, wena uligazi, uyimbewu yomyeni wakho, ngoba kunezinto eziningi akayitshalile esibelethweni sakho. Sibeletho somuntu wesifazane ke ingadi ukuthi uma ehamba elala noma lo muntu akasukelala nayo phenduka abe uye. So uma kunabantu besilisa abaningi abayitshala esibelethweni somuntu wesifazane, izinto ziyaphambana. Ubona izinto zakho zifike zaqonda ekugcineni ngoba isibeletho sakho sibe imbewu noma sibe ingadi yembewu yomuntu oyedwa.
So ingakho kuze kube ngazi uma senithandana isikhathi eside nigcina nize nefana. Nongabe ubumuhle kanjani umyeni wakhe emubi kanjani kugcina kube ngazuthi yena uba muhle nawe sugcina ngazuthi ugcina thatha yena nibe into eyodwa ingoba isibeletho somuntu esifazane siyingadi. So umyeni wakho ukuphila isense of belonging umyeni wakho ufika ubaba wakho bese kuyi disrespect naye ngifuna kubone lokho umyeni wakho ukuthi for the fact ukuthi uhamba ufuna baba wakho bese kuukuthi shuthi awuboni ukuthi yena ubaba wakho ngokuphelele noma ungafa namhlanje angeke siphinde sithole iqiniso ukuthi kwakubani ubaba wakho ngoba emathanjeni akho kwakusho omunye umfowethu umfokathusi emathanjeni akho alikho ethanjeni lakho nje mase sikucheck noma ungahambe ugubha umuntu esifazana osashona angeke uyithole DNA yomuntu wesilisa. Ingakho ke ingane ingabizi isibongo sakhe ibiza isibongo sika baba wayo ingane iwubaba wayo ayiyona uma wayo. So umuntu wesifazane angeke umthole ubaba wakhe. So ingakho ingane ingakwazi ukubiza wena ibiza ubaba wayo ngoba wena awunayo lo DNA. So leyo nto nje kumele icakisele njengomuntu wesifazane iDNA yakho uyithola kulo osokugcine washada naye. Akusho ukuthi noma usushonini masigubha siyothola umyeni wakho kodwa isense of belonging yala emhlabeni ikuyena bese ngekho kwisidingo sokuhamba uyofuna le yandoda. So futhi asikho nesidingo sokulandelela ukuthi ungakamsibo ungakamfuke ungakabani phuma nje kulezi zinto leza uyidingi. Ingakho noma ushada ushiya isibongo sikayihlo uthatha isibongo sikamyeni. So ingakho ngeke ngithi mina umuntu esifazane meneyinkinga kubo akavume makukhondoda efuna ukumlobola ngoba leyo ndoda izomnciphisela inkinga zakhe. Wena inkinga zakho zaphela mhla uthathwa le yandoda ikubeka ngaphansi kwesibongo sayo noma uyingakulobolile noma engakushadile kodwa for the fact waphila ngaphansi kwesibongo sayo amadlozi ayo nazo zonke inhlanhla zakhe zawela kuwena. So ungabonisa into eziphambana kumuntu wesifazane siphambane kubo elokho ethi ngifuna ukulungisa ikhaya zonke inkinga zamadlozi nezimpi ezazilwa abantu abadala ziyohlala phezulu kwalo muntu wesifazane ngoba inkinga zakulomuzi sisenethemba lokuthi nakho usekhona. Uma ufuna ukuphuma einkingeni noma umuntu wesifazane obukayo kukhona isoko elifuna ukukulobola musu ukunqaba makunenkinga kini avuma likulobola isoka uhambe uyowela ngaphansi kwesibongo sesoka uyobe usukwazi ukuphindela kini uyolungisa ngoba ayisekho insile ekuthinta nesibongo sakho. So abantu besifazane abafike beyilahle lapho noma ungamcoshe emgwaqweni umuntu wesifazane umlobola umshade engaba umuntu awuvusa umuzi. Umuntu wesifazane akanazi inkinga zendoda inkinga zenilungiseka kalula ngingakucaphuna nje kini kufake kithi sekuphelile. So asikho isidingo sokuthi usuke emzini wakho nalo myeni wakho uhambe ufuna nendoda ungazoyenzani leyo ndoda ngoba wena unendoda. Injalo nje. So zonke lezi inkinga obhekene nazo inkinga nje eyidinga ukuthi ixoxwe ikhulunywe. Inkinga zomlomo nomlomo. Inkinga zokuthola ikhola akufonela umuntu uma unenkinga ukuthi hayibo kwenze njani right hayi ngiright ukhala ngani ukukhulume mase uthola impendulo. So ama solution amanye adinga nje ukuthi ubuze mase uyaphendula. Ezinye inkinga esibhekene nazo asidinga ukuthi size sijule inkulumo nje ukuthi ukhulume mase uyaphendula. So basically inkulunkulu ukubusisa ngayo yonke indlela ukusindise mina mosixoxa istory sakho bengithi uzokhuluma ukuthi kwase kumoshakala konke. Sengimangazile egcineni ukuthi kwase kulunga konke. Akumoshakalanga kodwa kwamanje Kubhlungu. Hayi kwamanje kunzima. Yeah. Angingazi ukuthi ubunzima obubuyaphi. Kwamanje kunobunzima obukhona. Yeah. Ngizisole mina. Ngithi mhlambe yimi engiletha lobunzima kulela khaya. Mhlambe inkinga kimi from background yami ngoba imthwalo nje oyithwesa yona leyo akukho okuhlanganayo. Akukho kuhle ayi ukuthi thina sobabili kumnandi empilweni yethu silabo bantu labo asilwi futhi kodwa nje isimo esikhona asikho sihle. Ukucela nje amandla enkosini ucela strength angisho ukuthi kulula angisho futhi kuzoba lula. Izinto okumele uzisikhe kuwena ngaphakathi ezinye impendulo zikuthina ngaphakathi
ukuphindela emumva ngokwemicabango ucabanga ukuthi mhlawumbe izinto zinje ngonqaza hayi konke okwenzeka kulonyaka ongangaleso sikhathi okwadlula sekwadlula okukudinga emumva okwazi ukuthi kufuna ukubuyisela emumva so akekho umuntu odinga ukubuyela emumva so ngiyabona futhi kodwa ke ngicela nje nokuthi mhlawumbe nobhutwana nomakoti wasekhaya mangabe bayangibona nabo yeah nginokubabonga yeah ngiyababonga ngoba kwesinye isikhathi ukuthi isimo masinzima kakhulu ngithatha ifoni kodwa futhi ke kwesinye isikhathi njengalesimo nje samanje ngivele ngathi ngamukela isimo engikuso njengamanje ngibona ukuthi kuzokwenzakalani ngikwazi ukuma ngingazange ngashona ngapha nangapha kuzolunga umthetho wegrief injalo ngicathi isikhalo esikhulu sivuleke ngokudlula kwalo mntwana gcineni kuzohamba kujwayeleke njengoba usho nje ukuthi ube umngani wakho bese fana nokuthi usisi wakho nangendlela ade kubiza ngayo bibonisa ukuthi ninebond enkulu kakhulu bengasho ukuthi ubekubiza ngegama ubekubonisa ngazuthi kahle ufike wayilento obuyidinga ufike wawuwe into ejule kakhulu omunye umuntu angeke understand angeke ke futhi mina ngidownplay ubuhlungu bakho ngithi hayi kubhlungu kancane ubuhlungu nje buyafana futhi buyalingana ekugcineni indlela mina ngibona ngayo ayisoze abafana ngendlela nobuzwa ngayo mina I can only advise I cannot take it away but I can try ukuthi ngikwenze nawe ukuthi ukwazi ukuphila nabo mhlambe ngoku experience ukuthi hayi mina ngikwazi ukuphila nobuhlungu obuthile baphila bajwayela ubuhlungu ke abusuka empilweni yomuntu mawuzama ukuqhubeka empilweni nokuqhubeka nawe mawuzama ukuphila ngaphandle kwabo bukulandele kodwa wena kumele nje ujwayele ukuthi hayi bukhona awusoza ukuthatha away ukuthi washonela awusoza ukuthatha away ukuthi walahla uma wakho awusoza lahla zonke izinto ezenzeka izinto ezikhona ezingxenye yakho wena nje kumele uzame ukuthi uzipha amakamera ukuthi zikwazi ukuphila uphilisane nazo mase impilo iyahamba yeah mhlambe makukhona umuntu ongakwazi ukuthi asisize ngokululeka ngokwengqondo oyipsychologist ungakwazi ukuyimukela ikhole yakhe ngayimukela ngoba ngiyadinga kakhulu ungabiza inamba yakho makuthi awunankinga ofisa ukuxhumana nawe regarding that akwazi ukuthi akululeka kusize ukubona mningi ubuhlungu akuyonto esingathiwa siyisusa one day into engathi uyidinga isikhathi yazi unento la yeah enye ngiyabona ukuthi nayo mhlambe kumele ngikhulume ngingayishiyi esengifike la ngifuna phola yeah la engithi kwakuhlalwa khona eNanda umyeni kamama wayedrive amabhasi yeah kusho ukuthi kunomunye ubaba owaye babe yibonke ifanayo but ehlalela nje kwangekho kude kakhulu yeah kona lokho ukuthi lokho ngihlele esikhotheni wangibona lo baba wathi mntwana kamfowethu ohlaleleni la ngakhala wathi hayi wasendlini wayehlala yedwa lo baba cabanga leso sikhathi ngiqeda kuteta mntwana kakade isikhathi eside kodwa lo baba wafika wangilala sure ngeke lo baba wakulala ngenkani wangena lo baba wavala ngisamkhumbula
Wayegqoke i-uniform yakhe yakaphatko. Anefangi kakhulu nje. Ngilala lo. Ubuyoteta. Ngisakhumbula. Naloba buhlungu. Ngawuzwa. Umntwana ukhona umphethe. Yebo. Wanginikeza R2. Asabengingiki futhi kwatshela umama. Ngavele ngangena ngapha next door kwakunosisi abathiwa uSabathile. Ngangena khona ngalana. Banginika khona imali ukuthi ngihambe ngibuyele ekhaya mama. Ngizamkhumbula leya baba namanje. Yabona mawuthi umama wakho wayesebenza eGoli. Kodwa kube naso isikhathi thina kwathiwa gezani uma wena uyeza. Silinda umuntu esingasanesithombe sakhe engqondweni. Kuthiwe gezani uyeza sigezwe lelo langa sibe clean. Mina ngangumzukulu omncane kubona bonke. Yebo. Gezwe uyohlala lapha eduze komnyango awufuna ukungcola. Ukuthi uma wakho uyeza akafike uclean. Kuphela amalanga amaviki iminyaka. Kube lelo langa makafika ngiyakhumbula ngangisafunda ugrade 1 kwathi first year. Wafika neshirt lesikole limhlophe ukugqoka ama-gym dress ngafunda eMzwilili. Makafiki labo thisha babebuza bethi ukhona yini uma wakho namhlanje uvuma ukuthi ukhona bathi ayisibona ngeshirt. Ngithi uzoyigqoka ishirt elisha kodwa enyaweni uhamba ngeenyawo. Uhamba ngeenyawo esikolweni. Even eSwayimani khona kunesikhathi la ngangaba nangisho isicathulo. Ngangigqoka ama-water boots. Ngigeze ngigqoke wona. Ngiyaqanqa-ke lo mfana lo washona wadutshulwa yena. Lo umakoti kubo athi nangiya lapha. Wayidutshulwe lo mfana? Ya wadutshulwa. Ngenhlanhla uma wakhe wayithengisa impahla zama-second hand. Wantshontshela icathulo. Ne-two-piece enye kayiblue nje yayishort neskipa. Ngakwazi ukuba necathulo lapho. Kodwa nje isikhathi esiningi ngake ngasichitha ngigqoka ama-water boots. Hayi made lo lamade afike emadolweni. Engicabanga ukuthi inkinga enkulu esibhekene nayo la childhood yakho nangendlela okhule ngakhona. Ubuhlungu omningi ngicabanga ukuthi kubuya lapho and singayibona ngazuthi iyonakele manje ekudluleni kwalomntwana. Kahle kahle lo mntwana ufike wayinduduzo yakwazi ukuthi ukhohlwe okuningi. So ukudlula kwakhe kwasekwenza ukuthi uphindele emuva ebuhlungwini lobuya. And isizathu salokho uyedwa umuntu omblemayo uma wakho ukuthi mhlawumbe ukuba wabakhona empilweni yethu samantombazana. Ngabe mhlawumbe ubuhlungu asibizwanga noma ngabe mhlawumbe sibatholile ngoba nosisi wami washada. Kodwa sishade imuva lethu alikho lihle. Yeah.
alikulihle total. Usisi wami kumanje usamdinga umama. Yes. Uyamdinga umama. Ugulela umkhwenyana wakhe kakhulu. Uyamdinga but isapota ayikho. Ngibona ukuthi mhlambe kofanele siphinde futhi ube nayo indlela yokubuya siphinde futhi sixoxe siqhubeke nayo. Ngoba kuningi ngoba ngicabanga ukuthi kuningi kukhona engikhohlwayo kunye ngiyakukhumbula. Kuningi. Ngicathi kumele siphinde futhi senze esinye isikhathi. Kuningi. Siphinde kwenzela ukuthi umbukela azofika abuke aphinde futhi siphinde senze futhi enye ezophinda futhi ayibone sibe ne progress ukuthi mhlambe sihamba siphelela kuphi. Silokhu siwenza lama sessions mhlambe for now for abantu abazobezama indlela ukukusupport nangendlela bexhumane nawe moral support nomuntu mhlambe ufuna ukupha itherapy njengoba ushilo ukuthi ungayimukela inamba yakho unayo indlela ukuthi ungakwazi ukubapha. Yes, ngabapha. Yebo ungabapha. Inamba yami ithi 068 414 9211. Yebo iya WhatsApp. No, I WhatsApp. Iyafoneleka le. Iyafoneleka. No, it's as long foneleka it's fine bazokufonela bekuthole. Siyabonga kakhulu babukeli bethu emakhaya sozama ukuthi sibe no part 2 uzophinda abuye futhi sizoxoxa because sibona ukuthi kuningi okusalele noma okusilele emumva okuyi past. Kusafisa siqale phansi ixoxe from ekukhuleni kwakho futhi sixoxe ngalezi singaxoxanga ngazo nezinto eziningi odlule kuzona ngoba ngiyabona ukuthi njengamanje kuqhamuka even nama rape kuqhamuka nezinto eziningi ezingekho right mhlambe esicabanga ukuthi silokhu sizeqa ngenxa zokuthi besifuna ukuphuthuma sesifikela ebuhlungeni lobo bokulethela namhlanje but mangase siphindele emuva kuningi mhlambe singabuya nakho sophinda sikumeme ngizokulanda ekhaya uze nganeno sophinda futhi sihlangane okwamanje ofisa mhlawumbe ukuthi aphinda lekelele ngetherapist noma ngetherapy noma ngecounseling siyacela kakhulu ubased eGoli khona la eVilaliza close to Foslorus opposite nje Foslorus siyabonga kakhulu esiphinde sibonga futhi nesibindi sakho sokuthi ufike siyathembisa ukuthi soloko sinawe nje kule journey kuze kube right. Ngiyabonga kakhulu. Nisale kahle babukele emakhaya.